I'm really pleased to be here in KZN. The reception of the people of this province to the ANC is more than warm. Bekuwusuku olumatasa kumengameli we-ANC njengoba ehlangane namakhulu abantu enxanxatheleni yezitolo iMega City. Wedlulele nasesikhumulweni samatekisi endawo. IMoses Mabhida imumatha isibalo sabantu abangu-56,000. Ushubile-ke umncintiswano wokugcwalisa le nkundla njengoba ne-EFF ibibambe owayo umkhankaso lapha emasontweni amabili edlule. Umengameli unethemba lokuthi kuzogcwala kuthi phama. We are already assured of an overwhelming number of people who are coming, and we are now thinking of spillovers where we should accommodate people who are going to be more than that number. So it's a bit of a scary prospect, but it just shows the enthusiasm of the people who want to come. Neqembu i-IFP lizokwethula usomqulu walo wezethembiso zokhetho kuyo lenkundla mhla ziyi-10 kuNdasa.